Ukuba nje uMinister uNathi Mthethwa ebenayo iPhumo Ecosystem App, kungenzeka ukuthi wayengakwazi ukulayisha iselfie noma iviyo ngaphambi noma endleleni eya emhlanganweni ehhotela. Eveza nje lapho aya khona, ukuthi ubani azohlangana naye, nokuthi bazoxoxa ngani. Nalokho akubonayo ukungamphathi kahle esaya khona. Ngale ndlela unika umndeni nabaseshi into abangase basebenze ngayo. Bese emva komhlangano, uma kungazange kwenzeke lutho, wayezoveza nje ukuthi umhlangano wawumuhle konke kuxazululiwe. Evuselela i-app. Alukho ulwazi elingamshisa noma lumdayise. Kodwa lwanele ukuhola nokukhomba uma izinto ziphela ngendlela engeyinhle. INingizimu Afrika inezinga eliphezulu lokubulala emhlabeni. Amathuba okuya emhlanganweni ungaphindi ubuye uphile aphezulu kakhulu, ziningi izinkabi. Sonke siyazazi ingozi embonini esibhekene nazo nsuku zonke. Uyakwazi ukufunda izinga lokucasuka nokungazwani nalabo eniyokhuluma nabo. Njengesixwayiso, layisha ulwazi lwakho kwi-app ukuze usize umndeni wakho nabaphenyi. Uma ungabuyi emihlanganweni, i-app ayisebenzeli oMinister nabacebile kuphela, kodwa yinoma ubani. Ngokwesibonelo, uma unguclever, uneqhaza kwi-corruption nakubugebengu, noma nje usuyabasola labo enisebenza nabo ukuthi izimfihlo zenu sezizovela, layisha imininingwane ezokusiza, njengamagama alabo enisebenza nabo namaprojekthi. Kanjalo. Uma unguclever, usebenza namaphoyisa, layisha uhlangothi lwakho lwendaba ngaphambi kokuba bakuthulise okokugcina. Bese besulela amacala onke kuwena, kodwa benidla nonke. Akunandaba ukuthi ukuphi uhlangothi lomthetho okulo. Okubalulekile isimo sengozi esizithola kuso eNingizimu Afrika. Lalelala, abantu sebabulelwe ngenxa yokubuka umuntu othile ngendlela ethile angayithandi. Ungachithi isikhathi, thola iPhumo Ecosystem App manje, bese uqala wakhe indlela yakho yokuziphephisa wena nomndeni wakho. Noma lolwa ulibiza ngokuthi i-sunset clause. Kuyovela mawushona. Wena layisha, bese uyekela ochwepheshe ukuthi baqinisekisa ukuthi abantu abafanele bayolithola lolwazi. Thatha isinyathelo manje. Ungalindi ibhadi.